Kunensizwa lapha ithi mayeshela intombazane mayike yanqaba ukumqoma uyayezonde lo ntombazane engabe sayikhulumisa. Akusiye yedwa ke, zikhona nezinye insizwa nje enaleyo nkinga yokuthi intombazane mayike zayeshela yangavuma bese ziyayinyanya. Ezinye insizwa zigcina sezingasakuthandi ngisho ukweshela lokhu ngoba zisuke zesaba khona ukuthi zizothatha engaphumeleli. Nokho-ke ngithi mina incane leyo nkinga leyo insizwa isuke ziyesaba. Ikhona inkinga ebuhlungu kakhulu ekwesheleni la khona uthi uyashela intombazane uthola ukuthi iyethuka, isathuswa nje nawe ukuthi wena uyeshela, ayikhola ngisho ukukholwa ukuthi wena unemizwa. Ingagcini ngokwethuka futhi ikutshela ukuthi ngisho ngathiwa sekusele wena wedwa emhlabeni ayisoze yaqoma. Iqhubeke futhi ithathe lokhu kweshela kwakho ihambe ihlekisa ngakho, ixoxe ngakho bangani bayo, uhlekwe uphendule ihlaya kuphendula isaga. Uthi uyaqhamuka lokhu kwakho lokhu uzwe sebeku-acta manje sebekuphendula isaga usulengiselwa. Angicabangi ukuthi mawungase kuthiwa uzwiswe lokho buhlungu empilweni usungasaba lokho ukuthi intombi ayiqomana. Uyobona lapho ukuthi lokho bekukuncane kunalokhu engikhuluma njengamanje.